awunakho manje hayi naku siyaphuma siyavaya masifika la ifika ngayigunda la wathi nako manje kufika Emmanuel ufika nenyama engakanani lapha sekudliwe inyama lana sihleli manje phela awu isikhathi sekuzoshaya u10 ngiyamtshela manje uMathe ngithi uye umuntu besikhuluma kakhulu efonini uthi mfethu mina bese ngifuna ukuvaya phela awunayo nemali yokubuyela emuva imali vele benginganayo mara ngithi ugcine kayenzeka ukuthi umjida lo wasesentini bathi baphinda uMathe wathi hayi khululeka ngizokurequestela wabona ukuthi ubuyele mara mfethu thina siye ekhikini manje ngo1 awufuna ukuhamba nathi ngithi hayi mina mfethu ngifuna ukuyolala kusasa ngeSpaniya yabona abangirequestela awu bangigayenye imali mfana yo mina ngiyokunda mahala amajitha angigayenye banginike imali ngalala angibuye endlini ngismile nje yami angijabulile angavela ngavuka ngalanda iteke baba ngathi awuthangi yeSpanini ngavuka ngalanda iteke mfana uzibonge mfethu hayi ngifuna uzibona nami sengismart hawu landa impahlanyana yazi uzizamenya singicela ukuba smart nyana phela hamba nama celebrity manje kufanele kubonakala insizwa zangempela afika Thursday futhi ngabuyela so une contract manje ukuthi every Thursday uyabakho every Thursday hayi ngiyaka emidrand nje siyoSpan ngafika ngaSpan nawo ngalo langa lebathe mfethu namhlanje awuyindawo angiyindawo mfethu mina kusasa ngiyaSpan ade khululeka so gayinyuko nje yami namhlanje sihamba nawo alright sharp sahamba ngathi besivale angisakhumula ube kuyipi club bayi asavaya sana manje wena uphuzi wena angiphuzi manje mabephuzi manje Red Bull ukuthi ngingabe imvimvani phela ungakhathali shaya Red Bull akuthi mayiphethe Red Bull bangacanga ukuthi ngiyaphuza la amajita aphuza yenzani lapha yana relaxile ubona ingcosi hayi ingcosana izinto ezikhala kahle mawungayithi ifoni ngaphuma igcwele ngamanamba if uye groove uhamba nalamajita uthi ufuna ukulanda intokazi ifoni ngaphuma igcwele ibayisiprimela leyo template leyo bayayincanya kakhulu hayi sabuya ke buya fika ngalala la ulala kubo sesilele emadouble story shintshile impilo impilo lokuyachinja kancane kancane mangibuye ekhaya ngiyabona ukuthi hayi man ngathi business yini ukuphakamanyana umjithu uyiphakamisela ibusiness yami phela nabantu nawe mawushutile bayabona ukuthi Instagram post ku Facebook babona ukuthi hayi ikunda umrumba le lapho ke umrumba ulokuyeza naye ulokuyeza namanje bezila think boma last week ngibonile ukuthi benishutile beka khona umithi bengabeka khona so baqala la ukuthi se oyi1 wasala eMidrand oyi1 wayehlala eFourways yabona manje Emmanuel wangangifonile mina ukuthi ngiye eFourways niye eMidrand ngoba bekahlala eMidrand ngafonelwa Innocent ukuthi ngiye eMidrand bekahlala noOmid bekahlala noOmid lapha so ngaya mina ngayogunda umjita from lapho mfana intwana yami intwana yami ngiyayibonga ingayinyuko mfethu yazi into ezibhaya imishini engisebenzisayo nokulungisa saluni mfethu ilayothi leyana mfethu ayingiphoste kakhulu siyabonga ngiphoste kakhulu siyabonga manje into engicurious uyazi if kunomfananyana uthanda iSpanish sakho do you allow people to come through bazofunda ukusebenza or unokucabanga ukuthi maybe one day uzovula isigela we uzofundisa abantu because abantu that's what they do even abantu abenza ama makeup baye bavule some academy where people come and learn is there in your plans maybe one day ukuthi ungavula something like that ufundise abantu abathanda ukugunda besikhuluma ngayo noOmid le ndaba last ukuthi at least makungatholakala ispace nyana so kuyenza lezi zinto lezo mara imali ngithi kufuneka imali ekucala
But do you see it one day happening? Yeah, le futhi izoyenzeka. Yeah, izoyenzeka. Angikhuluma izinto mina after zingenzeki. Yeah, I love ngoba that. into zami zihamba nomthandazo ngaphakathi. Ayikho into ehlula umthandazo mfethu. Amen. Yeah. And then nabo legend ma branch ngama branch ema mall. Uyazibona nawe one day ushaya into ezinjalo. Yeah, for support enginayo for ama customer wami. Yeah. Support enginayo from laphayana eJardini uMagogo. Yeah, uMagogo lapha esalon. Yeah. Memkhobani. I know bayangisupporta labo bantu. Noma Mphosha naye yangisupporta. For isupporta labo bantu labo nama customer wami. Abomrumba, Omid, Frank. Izoyenzeka leyo nto. Siyabonga. Yeah, I think ngoba angeke ngizothi kusasa. Yeah. Because great things take time. Yeah, right? Hey. That's true. So maybe after 2 years or 1 year, God izokwenzeka. Yeah. I'm gonna be there. Do you believe in love? Love? Yeah. Why did it take you so long to reply on that? Inkinga nami kungithatha isikhathi ukuthi ngithole umaqondana. Ukhona umaqondana. I love that. So ikuthatha isikhathi ukuthi uthole umuntu. That's why nami ngithatha isikhathi ukuphendula lo. Yabona. Okay. Ngithatha isikhathi ukuthi ngithole uDaluvia wami bakithi. Nihlala nonke? No. Yeah. Ubani igama lakhe? Daluvia. Isiphuthukezi leso. Isiphuthukezi. Uhambe wayolanda ekhaya. Ushiya la neGoli. Umama ujabule kabe. Lalele khona. Ujabule kakhulu. Man. But besides uthando lomjolo, uthando lukhona. Futhi wena uthando ulitholile ebantwini. So definitely you believe in love. Yeah, I do believe in love. Yeah. Ngoba ilwa umuntu eyufike waba yonke into nje ngayibona ngathi isimple. Kule indlela zokuthandana yini. Yeah. Umuntu ongihlonipha kakhulu, umuntu olalelayo futhi. Ujole kakhulu, so umuntu ofana naloyana bekadingeka kimi. Yini into enidingayo nina abantu abasilisa kakhulu yenza ukuthi umuntu uzuyazi ukuthi uyu muntu ofanele uphile naye? I'm gonna talk about me, right? Into bengifuna into kaze engihloniphayo ekwazi ukukhuluma nami. Okwazi ukucela something. Ungacela uthi hey ngifuna ini yabona into ezinjalo. Ucelayo futhi ozobonga mase wenzele. Umuntu appreciate because wona mina mfethu ungathatha i200 unikeze intokazi ne. Uzokutshela uthi this is nothing. Yeah. Yini into onginika yona? Yeah, uthi ngiyenzeni? Yabona ngiyenzeni ngalento. So when you find someone noma ungamnikeza 100 rand, abonge ngathi umpay 10,000 njengomama akho. You know when you take 50 rand uthathe ngesinki umama akho, she will appreciate. Aphinda athi uNkulunkulu akubusise. That's true. Yeah. So ngithola umuntu onjalo mina, oappreciateayo. Ungithole ngana nix. Yeah.